Khuleka kithi emantungweni ninabe undlu elizile izimbuve laphukela izimbuve inyanga ingalilanga lona lingumtshengo bethwa zinyoni ethe kugcwala kwesigabhadakazi yasinelwa zinkanyezi zezulu isinelwe inkwenkwezi nesandulela kwalilizela isilimela nesicela nkobe wayibamba wasiphahlaza isijingo sofipha inhloko yehlukana nesiphanti ekuqobokeni isinambathi sigxabhe senyele manyandane inkosi umzilikazi kaMashobana leyo inkosi yakithi endinaneni ngikwethu namhlanje emantungweni ngizochaza ngeyibongo zenkosi umzilikazi kaMashobana ngizozikha nje phezulu wena owabona umuntu ekha amasi ngizoqala ngalezi ezithi inkanyamba emakhandakhanda inkanyamba emahlule yakukalanga ibongo lezo ezichaza ubungozi benkosi yakithi umzilikazi yayingozi kakhulu ingakho imbongi ifanisa nenkanyamba inkanyamba iyingozi nabesilo uhlobo lwenyoka uhlala emanzini lubuye lwaziwa ukuthi lungumningi nabesilo kuthiwa ke inkanyamba uma ike yaphuma olwandle noma isizibeni noma edamini kuqubuke iphepho ke ama-hurricanes anobungozi kakhulu acekela phansi imizi yabantu adala ke umonakalo ke omkhulu esizweni ingakho ke kule ibongo lezi ke inkosi umzilikazi ifaniswa ke nayo ke inkanyamba ngoba yabe iyingozi kakhulu iphepho ke lezo lawo ma-hurricanes ifundiswa ke eziye ke eziwabize ngamagama noma ziwaqambe amagama abantu besifazana esokhumbula ukuthi ngaphambilini kwake kwaqubuka ke uHurricane El Nino kwalandela ngoHurricane Katrina kwalandela ngoHurricane Dineo kanti kamuva nje ngo-2024 kade kuqubuke uHurricane Helena eninabezulu liphezulu ama-hurricane lawo aqubuka ke uma inkanyamba ike yaphuma emanzini inabezulu eliphezulu esihlabele emgamu ngiyeke kulezi ninabesilo ibongo engivule ngazo ivideo uma ezithi ke iwundlu elizile izimbuve laphukela izimbuve zichaza ke ukuthi inkosi umzilikazi kaMashobana yanqaba ukuba ngaphansi kwamanye amakhosi yakhetha ke ukuzakhela owaye umbuso eyawubiza ngokuthi umbuso wakwaMthwakazi yakhetha ke ukuzakhela isizwe sayo yasibiza ngokuthi isizwe sakwaMthwakazi nabesilo isizwe esitholakala ngaphesheya kweNgulukudela ngaphesheya kukaLimpompo River ninabezulu eliphezulu iwundlu ke ichwane lebhubesi ichwane leduna lebhubesi imbuve ke kushiwo ke lona ke ibhubesi ke impela lapho ibongweni igama ke lithi imbuve libhekiswe ke emakhosini amakhulu amakhosi esingabala yona ke inkosi uZwide inkosi uShaka njengoba sazi nina besilo ukuthi imbuve igama elithi imbuve lisetshenziswe kakhulu mangabe kubhekiswe enkosini yamakhosi inkosi enkulu inkosi ekhothanyelwa ngamanye amakhosi leyo nkosi ke iye ibizwe ngokuthi iyimbuve isibonelo nje isilo sakithi enaleni isilo uMdlokombane siyimbuve imbuve ke leyo nabesilo inkosi enkulu ekhothanyelwa ngamanye amakhosi nabesilo iwundlu ke uma sekuyiwa ngasohlangothini lwabantu iwundlu engumntwana ke umfana ibhungu elizalwa ebukhosini obukhulu elizalwa inkonyama elizalwa inkosi enkulu nina bezulu eliphezulu uma kuthiwa umzilikazi uyiwundlu elizile izimbuve laphukela izimbuve uchaza ukuthi wanqaba ukuba ngaphansi kwamakhosi afana nawawoZwide kalanga ngawawoShaka kasenza ngakhona kanye namanye ziyaqhubeka ninabesilo zithi laphukela izimbuve ninabezulu eliphezulu zithi iwundlu elizile izimbuve laphukela izimbuve inyanga engalilanga lona lingumtshengo bethwa zinyoni ethe kugcwala kwesigabhadakazi yasinelwa zinkanyezi zezulu isinelwe inkwenkwezi nesandulela kwalilizela isilimela nesicela nkobe wayibamba wasiphahlaza isijingo sofipha inhloko yehlukana nesixhanti ekuqobokweni isinambathi sigxabhe senyele manyandane besilo uma ngabe kuthiwa esigabhadakazi sesigcwele ke manje kusuke ke sekuphakathi kwamabili sekwande izinkanyezi ninabesilo seziningi ke izinkanyezi uma kuthiwa ke esigabhadakazi sesigcwele ninabezulu eliphezulu ngakho ke izinkanyezi lezi ezivelayo la kule ibongo sikamzilikazi zichaza ke uningi babantu ubuningi besizwe sikamzilikazi ukwanda kwesizwe ukwanda kwabantu esizweni sikamzilikazi kaMashobana sasheshe sanda isizwe senkosi umzilikazi ngoba uma ukhumbula nabesilo ngokomlando oxoxwayo umlando womlomo kuthiwa ke impi yakwaGqokli
yalwa ngo-1820. Kuyahlawumbiselwa ukuthi yalwa ngoba ayikho incwadi ekuvezayo eveza-ke ukuthi yalwa ngamuphi unyaka. Uma bexoxa-ke abantu bathi yalwa lapho ko-1820, ko-1821 ninabeZulu eliphezulu. Uma-ke usuka ku-1820 uya ku-1830, sase sisikhulu kakhulu isizwe seNkosi uMzilikazi kaMashobana ngoba izwe layo lalisuka-ke eMseha eNorth West lihambe njalo lize liyovinjwa umfula iGwa, iVaal River. Nabesilo ngaphesheya-ke kwayo-ke iVaal River, iGwa, kwakukhona-ke amaBhunu kaHenry Potgieter okuyiwona-ke agcina-ke esuse iNkosi uMzilikazi ezweni layo ngo-1837 ninabeZulu eliphezulu. Ngakho-ke uma kuthiwa usinelwe inkwenkwezi nesandulela, kusuke kushiwo-ke ukwanda-ke kwabantu esizweni seNkosi uMzilikazi ninabeZulu eliphezulu. Kwalilizela isilimela nesicelankobe. Isilimela lesi isixhobo sey'nkanyezi esiphuma-ke ebusuku kwesikabhadakazi, siyakhanya kakhulu-ke isilimela. Isicelankobe olunye nalo uhlobo lwenkanyezi oluphuma lulandele ukushona kwelanga ninabeZulu eliphezulu. Ziyaqhubeka zithi inhloko yehlukana nesiphanti ekuqobokeni, isinambathi sigcabhe esenyele manyandane. Ekuqobokeni-ke kwabe kungeminye yemizi yeNkosi uZwide ninabesilo. Uma kuthiwa-ke isihloko yehlukana nesiphanti, kusuke kushiwo ukuthi iNkosi uZwide yanqotshwa. Kusuke-ke kukhulunywa ngokunqotshwa kweNkosi uZwide, inqotshwa iSilo uShaka. Kuzokhumbuleka ukuthi uMzilikazi walwa ngasohlangothini lweSilo uShaka empini yakwaGqokli. Impi yakwaGqokli kwakuyimpi eyabe iphakathi kweNkosi uZwide neSilo uShaka. Yaligoba-ke uphondo impi yeNkosi uZwide, yahlukana-ke inhloko nesiphanti ekuqobokeni ninabeZulu eliphezulu. Umuzi weNkosi uZwide-ke loyo, umuzi wasekuqobokweni, amanxiwa awo akwaNongoma. Uyavela-ke umuzi wasekuqobokeni nasey'bongweni zeSilo sakithi kwaDukuza. Uma kuthiwa uZulu laduma enhla komuzi wasekuqobokweni, layithatha zonke iy'hlangu zamaphela ninabeZulu eliphezulu. Amaphela lawa kwakuyibutho leNkosi uZwide, laliholwa uZwangendaba wakwaJele ninabeZulu eliphezulu, ninabeNkosi. Isinambathi sigcabhe esenyele manyandane. eManyandane nawo kwakuwumuzi weNkosi uZwide, kulapho kwakhulela khona iNkosi uMzilikazi kaMashobane ninabeZulu eliphezulu. Iy'bongo-ke zikaMawela, iy'bongo zeNkosi uMzilikazi zibuye y'khulume ngey'khali nazo-ke, lezo ey'khuluma-ke ngey'khali zisachaza bona-ke ubungozi benkosi yakithi kwaSokhumalo, inkosi uMzilikazi kaMashobana. Njengoba siyabona nje ziyavela-ke iy'khali ey'bongweni zenkosi yakithi. Uma kuthiwa indlondlela edlodle ngaduna, indlondlela uhlobo lomkhonto olugwaza amahlanze njengexwa, akucitshwa ngendlondlela nabesilo nabeZulu eliphezulu. Ziyasho-ke iy'bongo zithi-ke indlondlela edlodle ngaduna, indlondlela edlodle ngandlondlo kaMazazela, eyayihlaba zema ngomgobo kaGqokli. Uyihlaba-ke zime ngomgobo, kusho-ke iqhaza labanjwa inkosi uMzilikazi kaMashobana empini yakwaGqokli, okuyimpi eyabe iphakathi kweSilo uShaka nenkosi uZwide. Inkosi uZwide-ke yaligoba-ke uphondo nabesilo. uMazazela lona oshiwo-ke kule yibongo, ungukhokho wabantu bakwaShembe. Yilona-ke namuhla esimazi ngokuthi ungumzazela, ngenxa yomkhuba wabanguni, ukugwinya-ke amanye amagama ninabeZulu eliphezulu. Ziyaqhubeka zithi ixhwa liziyephu budlungwane. Ixhwa-ke ijozi nabesilo, umkhonto-ke ogwaza amahlanze, nawo awucitshwa ngeqhwa nabeZulu. Umuntu akacibi ngeqhwa ninabeZulu eliphezulu, ugwaza amahlanze. Umkhonto loyo-ke okade wabakhona, kodwa kwathi ngesikhathi seSilo uShaka, iSilo uShaka sanquma ukuthi-ke amabutho aso asebenzise ixhwa uma-ke elwa ey'mpini, agwaze mahlanze ninabeZulu eliphezulu. Ake ngime-ke lapho sizolandela-ke esinye isiqephu. Bekuyisiqephu sokuqala lesi, okusho ukuthi zizoba niningana-ke iy'qephu-ke kule ngosi lena, ingosi-ke eshungwini lentungwa ku-YouTube, ukholo wakwaSokhumalo ku-Facebook ninabesilo ninabeZulu eliphezulu. Sizolandela-ke isiqephu sesibili mayelana-ke nokuchazwa kwey'bongo zikaMzilikazi kaMashobana, inkosi yakithi kwaSokhumalo. Niphile mantungwa, niphile nina bakaBheje weguma, ubhacabhaca lwabentungwa, inkomo enya igijima kwezikamavimbela.